izingaleli sengilihambe kakhulu nokulwa nobupa babantu ubulili ukwenza izinto ezingenangqondo. Abanye ingxenye yabo baphakathi ejele ngibabopha ngalento. Namanje bengikwethe intombazana ensukwini kulezi inyanga eziphelile ukudayisa umuntu webala elimhlophe, adayisa usikoni wakhe. Edayisa usikwiza edudayisela mina. Oh. Mina ngabiza amaphoyisa abazombopha. Ugwethe 20 years. Wayedayisa usikwiza wakhe. Usikwiza wakhe. Emdayisela wena. Emdayisela mina. Ngase ngiyambuza ukuthi mina lo muntu okhuluma ngayo songibulele yini wathi cha. Angambula ngento ngambulali. Mbeke ngizozibulalela mina. Bese mina ngafonela emanguzi bangangimukela emanguzi. Ngafona e-police station bangangimukela. Ngagcina ngafonela uMageba uZulu wa traffic. Lo kan traffic wathi linda kancane 5 minutes ngizobuya kuwena. Wafonela eJozini, wafonela eMpangeni. Yes. Ukhona ingane kathi bantshontshe esikhawini. Yes. Yelibale elimhlophe. Bacabanga ukuthi ile ngane. Kanti lona uzidayisela izingane zakhe. Kahle kahle bebale baba u3. Wathi uma ngabe ngithathe lo olokuzayo uzongidayisela ngamunye ufuna 100,000. Kusho lo ntombazana. Hayi base ngithi mina kumantombazana amapheza afika amaphoyisa. Bese ngithi mina ngicela ukuthi ningafaki uniform. Nifaka nje obaqoke kanje. Yes. Naye beshilo ukuthi yena angiphathe mina iloko abafana bami ngizofana asikhombise lengane. Ngathi mina ngizozana ingane zami impela. Futhi ungezi ngemoto yakho ngoba yaziwa. Ufuna ukuphatha thatha enye imoto hayi ngizoza ngeimoto kune customer yamala NOF. Esimpangeni. Impela kwenzeka lokho bafika. Wathi kuma befika ngalela angazi bewasha yini ifoni yakhe yangena emanzini. Uyakwazi kamaphoyisa athathazela. Yes. Mina ngibathi ukuthi ningathathazeli ngoba nizoyiwona lento. Awu batreka le nombolo yabo batreka le nombolo bahamba bazobufika le mabafika le hlathini abalahlekela babuye sahlala 3 days. Wathi kula ka4 wafona wathi bomthembu ngiyaxolisa ngathatha ifoni ngathi bengiwasha ifoni yami yangena emanzini. So ke le nyamazana le uyifunayo isekhona. Umuntu lo bizwa ngenyamazana. Yes. Impela ngaxhuma ngahlala ngayakho. Phuthuma manje nami usho uyothengiswa umuntu lo kodwa inyamazana kodwa uyothengiswa uphi estore. Hayi lafonela amaphoyisa sahlangana samuva ngalemva kwesipasa sahlangisa inkulumo ngithi nangathathazeli ufuna sihamba siya lapho. Uma sifika lapha lento lo mntwana lo uyazi unedlozi angazi noma ngizothi abakubo noma uNkulunkulu. Manje ngifika lapha estore bathi uphuma usuka manje wahamba songena phakathi ekhaya uyosikhombisa lapha la khona umntwana uthi nofuna umqubulela. Uma singena phakathi mina ngiphakathi emotweni wayehla iphoyisa akaboni ukuthi lena umuntu iphoyisa. Wafika wamkhombisa lapha la khona umama wakukhona la sikhuluma nje bakhuluma ngamasayini. Mama wakukhona la asahlala kusho ukuthi nabe phuthuma ukuyohola. Hayi sakhuphuka wasihamba naye siya le ukuzanini esikoleni ukuthi mhlawumbe badlala ngapha kanjani sofika kwenye tech shop sabuye asomtholi umntwana kathi siphambana nayo mathi nasiza ngapha yena ushona phansi masiza ngapha yena uphuma kanje siphambana naye. Hayi sasuka lapha sabuya wathi nofika ntambama impela wathi ntambama wona ungasafiki ngathumela laba olokuzana labafana lapha kanti amaphoyisa impela bayakhona angisafika ngami bayakhona bafika bamthola lo mntwana bafika baxoxa nomama ukuthi hayi ningathathazeli singamaphoyisa lo mntwana usudayisiwe ningathathazeli singamaphoyisa. Umama wa Rex bamthatha umntwana bese bamfonela baphuma naye waba ngaphandle ngale bafika bethi uye lo mntwana wathi hayi impela yiyo le nyamazana thatha ninihamba naye. Baqala ke amaphoyisa akhipha inombolo icephezana ukuthi thina singamaphoyisa thina walandazela wathi ufuna ngizama ukubaleka bamqhumisa ngempama wangena phakathi emotweni sayibhoshela. So ke manje nomunye futhi kunethuna lakhe lapha uthandazile wakampunzi bamnquma ke yena lapha ecabazini. Ngayilandela leyo nto leyo laba abantu bayotholakala enyangeni babageza kodwa lo mfundisi loyo waboshwa nalabafana abawu4 baboshwa abagwetshiwe umfundisi abamshadile kajele. So ke izinto ongazwani nazo lezo ezobulile angizwani nezinto ezibhedayo into la kuthiwa kunenyamazana ekhona yomuntu into engekho lento leyo.
ayikho nje nakancane ukuthi kukhona umuntu osebenzisa ngegazi lomunye umuntu. Ngifuna hlehle kancane ngoba sisazohlala phansi. Mina bengithatha igross kodwa nabo mama bangena. Ngifuna ukuthi ukwazi nansi into.